Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zisihambela kahle isangoma sodumo izinto esidume ngezinkulumo ezakhayo enkundleni zokuxhumana njengoba sesinogologo obizwa ngegama laso. Sanibonani nibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibulo khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Motsanda ongangibiza intatheli ka YouTube. uPatricia Motsoneng odume ngelika gogo Skhotheni. Kubukeka izinto zimhambela kahle kulonyaka njengoba ke mumva nje usekwethulwe ugologo wakhe obizwa igogo Skhotheni Jean. Lokhu kujabulisa abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana njengoba ke akaconsi iphansi. Abantu bamthanda ukubhubha. uGogo Skhotheni ubhale emakhasini akhe ezinkundleni zokuxhumana eveza ukuthi kufezeke iphupho ngokuba nogologo obizwa ngegama lakhe noma owakhe. Usho kanje kulandela ukuthi ke kulonyaka ubonakala engenisa amabhizinisini ahlukahlukene. Phakathi kwawo lamabhizinisi kubalwa ke insipho zokugeza, iziwasho kanye nezimpahla zokugqoka. Ubhale wabonga ezinkundleni zakhe zokuxhumana. Wathi ngibonga ongaphezulu namadlozi ami ngegogo Skhotheni Jean. Kusho yena ugogo Skhotheni. Yize noma izangoma ziningi inkundleni zokuxhumana kodwa ugogo Skhotheni ubonakala ezishaya amakhanda eziningi ngendlela nogazi ngayo kubantu. Ezinye zezinto ke ezayimenza ukuthi ahambe phambili indlela aphatha ngayo amathwasa akhe njengoba ke ewavumela aphile impilo ejwayelekile nephilwa abantu abasha yize esephehlweni. Lokho ke akuvamile ukubonakala noma kwenzeka njengoba ke amanye amathwasa aphathwa ngendlela ehlukile uma esephehlweni. uGogo Skhotheni ubukeka ishintsha izinto eziningi ngenkolelo zamathwasa. Abalandeli bakhe belokhu bembongele njalo ngayo igogo Skhotheni Jean nakho konke ke okuhle asekwenze kulenyaka. Nathi ke siyamhalalisela kukho konke okuhle akwenzayo. Sithi halala uqhubeke njalo uGogo Skhotheni. Bafethu mina njengetatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwakho ngayo impumelelo kaGogo Skhotheni. Ngiqede khona la sibambane kwi comment section.